Court pleases, my lord. Yes. My lord, as we have discussed that, and I've indicated that I'm getting much better, but I'm not in a position to cross-examine the witness. And I've made a request that my cross-examination should be suspended until after the cross-examination of Advocate Mshololo. I will then proceed after Advocate Mshololo and the parties have agreed. And Advocate Nxumalo has agreed to stand in for me. And that has been communicated with my client, the CB accused number one, on the basis that the condition in court will actually hamper or disturb the progress of my healing as the court pleases. Yeah, can you interpret for uMr Mngomezulu useyasho ke ukuthi nanjengoba beyobonana ke kulona ihhovisi lakhe umehluleli bakhulumile ke nokuthi uyasho ke naye ukuthi useyalulama ke kodwa ke akakakulungeli ukuthi angaqala ngokuthi ke ahlome imibuzo kuyena ufakazi useyacela ke ukuthi kuqhutshekwe ke abanye abameli babuze imibuzo yena kusezoqala ke noma uzoqhubeka emuva kokuthi u-advocate Mshololo eseqedile uthi ke konke lokho ke kukhulunyiwe kanye nawe Mr Sibiya washo ke nokuthi u-advocate Nxumalo uyena ke ozomela nanjengoba yena ke uzobe engekho ke uma kuqhutshekwa nalo ke icala. Yes, Mr. Nxumalo. Thank you, my lord. I was approached by Mr. Mngomezulu after we've met in chambers and requested me to stand in for him in order to allow him to recuperate. I have no problems, my lord. This was communicated to his client, Mr. Sibiya. Naye ke u-advocate Nxumalo uyasho ke ukuthi ngempela ke sebephumile ke kuyena umehluleli uMr Mngomezulu uzile kuyena wamcela ke ukuthi ke ammeleke ngalesikhathi yena ke esathi ke ukululama wathi ke naye ke akanayo inkinga yalokho futhi lokho kukhulunyiwe kuwena Mr Sibiya. If there is any further thing that Mr. Sibiya would wish me to convey to Mr. Mngomezulu, I'm going to take whatever instructions and inform Mr. Mngomezulu about the developments and whatever instructions that he's going to relate to me. Thank you. Nokuthi ke noma yini ke ezophuma kuwena ke Mr Sibiya uzoyikhuluma wena kuyena u-advocate uNxumalo yena uzoyithatha ke ayidlulise kuyena ke uMr Mngomezulu. Thank you. So how long is the hiatus regarding Mr. Mngomezulu's health? Is going to determine how long My lord, you assist. The arrangement is the cross-examination is going to continue up to Advocate Mshololo, and then thereafter Mr. Mngomezulu is going to come back. It is then that stage that this arrangement is going to cease. Okay. You confirm that, Mr. Mngomezulu? Yeah, you don't have to stand up. You can just, I because do confirm, my lord. You do confirm it. Nojaji Aconfirm. befuna ukwazi ukuthi lokho kuzoqhubeka-ke kuze kuyofica nini ukuthi-ke kuzoqhubeka kubuzwa imibuzo abameli bonke kuze kuyofika kuyena-ke u-advocate Mshololo emuva kwalokho-ke yila khona-ke azobuya khona-ke uMr Mngomezulu naye-ke uyavuma-ke lokho. And you say this has been conveyed to Mr. Sibiya, and it was discussed in Mr. Sibiya's presence, meaning you, Mr. Mngomezulu, and Mr. Sibiya. Minimum, and the other counsels. That Yes, is the minimum was three, myself, Mr. Mngomezulu and Mr. Sibiya. Okay, and what was Mr. Sibiya's view? He agreed to the arrangement. May the court confirm also from him. Nikwazi-ke inkantolo ukuthi-ke uma nikhuluma benye bangaki-ke uthi Advocate Nxumalo bekuyena uMr Mngomezulu kanye nawe-ke Sibiya nokuthi-ke wakuvuma-ke wena lokho noma awubanga nankinga ngalokho. Mr. Ramosepidi? As the court pleases, my lord, I do confirm the arrangement and I do also confirm that as part of the part discussion, I was involved, my lord, as the court pleases. Ah. Mr. Mnisi? As it is the court, my lord, although I was not involved in the discussion, but I'm quite happy with the arrangement. Okay. Thank you. Mr. Masim, Mr. Munyeki. Munyeki, sorry. Yes, my lord. Yeah, my lord, I was not part of the discussion, but I do confirm that some of the issues were raised with the defense of accused number 5. Mr. Sibiya, stand up. Do you confirm Sukume, Mr. Sibiya. the agreement, the arrangement? Lokhu okushiwo-ke uyena ubaba Mngomezulu kanye naye Advocate Nxumalo uyavuma. Yes, I do confirm, my lord. Okay. Yeah. I'm just going to quote what the law says. Yes, my lord, can I just maybe add something? Oh, yes, Mr. Sorry, Baloyi. Regarding the ambit of the discussions that we had in chambers, it was emphasized that Mr. Mngomezulu will follow the proceedings as they occur and will also get a record, a running record of the proceedings so that he's fully acquainted with what is happening in court. Yeah, how does he follow the proceedings? Yes. Well, the proceedings have been broadcast live, my lord, and he will, and I don't want to speak on his behalf, but I think the extent of the discussions was that he will follow the proceedings in whichever way to acquaint himself of what is going on. And I suppose if there's anything, he will then communicate with Mr. Nxumalo. And the other thing, my lord, that I'm wondering about, should he then recover before the end of the cross-examination of Mr. Nxumalo, I suppose then he should come back to court. So he's excused from court pending his recuperation or the finalization of the cross-examination by Ms. Mshololo, whichever comes first. That should be the condition, my lord. Thanks. Is that your understanding, Mr. Mngomezulu? Whichever comes first, my lord. Okay. Yeah, but that you are going to follow the proceedings on YouTube, you said the other day. I've been following it, my lord. Well, I've got problems with YouTube No problem. because there are too many experts there. Huh? Yes, sir. My lord, on that aspect, the proceedings from the 7th of October to the 22nd of October 2014 were emailed to Mr. Mngomezulu and he confirmed yesterday that he received my emails. So whatever that comes from now on, I will be forwarding whatever that comes to Mr. Mngomezulu in order for him to apprise himself with the proceedings. Thank you. Ongezile ke umshushisi kuloko sekukhulunyiwe ukuthi-ke okunye bekukhulunyiwe noma-ke bebevumelene ngako ukuthi-ke yena-ke uMr Mngomezulu uzoqhubeka-ke alandeleke icala leli noma-ke alibukeke kwiyinkundla-ke lezi noma-ke kumabonakude yena-ke ushilo noma kusho kwajaji ukuthi-ke ebelandela-ke ku-YouTube kodwa-ke uyasho ujaji ukuthi yena-ke no-YouTube kunenkinga ngoba-ke kunongoti abaningi lapho kodwa-ke uzolandela-ke noma-ke futhi-ke nalokhu okwenzekayo noma amarekhodi uzowa-emailelwa akhona-ke ebese wathunyelwe uma kuwukuthi okunye futhi akusho umshushisi ukuthi uma kuwukuthi-ke uMr Mngomezulu usebangcono-ke kakhulu-ke noma ukwisimo sokuthi angabuyela enkantolo usengabuyela-ke ngaphambi kokuthi mhlawumbe kuyofikwa kuyena-ke Advocate Mshololo noma u-Advocate Nxumalo kodwa bathi-ke noma yikuphi okufike kuqala kodwa uma kuwukuthi uba ngcono ngaphambi kokuthi ifike leso sikhathi usengabuyela-ke. Yeah. Okay. This is what the law stipulates. The cross-examination, let's start there. The cross-examination sequence. which appertains in a court of law is governed, I think, by section 127. And amongst others, it is discretional upon the presiding officer as to the sequential cross-examination which going to be exercised by various counsel in a particular case like this one has to abide by the prescripts as to how the accused before court are being cited after being charged. In other words, lack of a better word, if Mr. Sibiya, as he is accused number one, his counsel is expected after each and every witness to be the first to cross-examine the state witness who has given that evidence. But these procedures are not immutable. They are not cast in stone. They can be modified, added to, if special circumstances arise, like in this case. This case started before this court in July 2023, but previously, my colleague was involved in this case, Judge Maumela, who had to recuse himself after being incapacitated physically. So I am aware that the allegations also arise against the accused as on the during October 2014, about 10 years ago. This court will not go into the history of this trial, but for various reasons, the actual concourse of this trial only began, I think, in 2009, 19, is that so? 2019, before Mr. Maumela. Yeah, well, before Judge Maumela, it was, the first appearance was in February 2022. Okay, yeah, right. Yes. So that was the initial appearance of the accused before this court. So I am of the view that because of the history of this case and because of the incapacity, which I believe is temporary, of Mr. Mngomezulu, these aspects constitute special extraordinary circumstances which may allow this court to accede to the request by Mr. Mngomezulu and his client that Mr. Mngomezulu will keep himself apprised of the proceedings in this case, as he has always been doing, and he will keep in contact with Advocate Nxumalo, who has volunteered to assist accused number one and Mr. Mngomezulu. The overriding aspect is that no other accused should suffer prejudice in this trial as a result of the arrangements which this court is agreeing to as requested by Mr. Mngomezulu and his client. Because the court is enjoined in terms of Section 35 of the Constitution to accord an accused and his counsel or attorney a fair trial as described in our Constitution by, amongst others, a retired judge of the Constitutional Court, Johann Kriegler, in the case of the Attorney General of the Cape versus Key, which is a constitutional case which is seminal, in my view, in defining the aspects which we all refer to as a fair trial. And I'm also consoled by the fact that there is no apparent conflict of interest amongst the accused and their counsels regarding the charges facing the accused. The accused are facing five charges. Murder with the application of Section 51(1) of the Criminal Procedure Act, robbery, also with the applicability of Section 51(1), possession of a firearm, and also attempted murder with the applicable Section 51(1) also being there, and possession of ammunition. And further, the accused are also charged jointly with the allegation that they allegedly committed these offenses in pursuance of a common purpose. So consequently, the onus of proof, which rests on the state to prove its case beyond a reasonable doubt, is not delineated differently from either of the accused. The state has to prove those charges with the application of the doctrine of common purpose. All five accused also reserved their rights in terms of Section 35 of the Constitution not to disclose the basis of their defense. Consequently, as I say, up to this stage, it cannot be cogently argued that the accused, any of the accused or counsel, with regard to the arrangements which this court is acceding to about the health of Mr. Mgomezulu, that there has been a conflict of interest or there has been a denial of the concept of a free trial, which must appertain to all the accused before court. Consequently, then, that application is granted. Ngokomthetho ke kufanele ukuthi uma umbuso usuqedile ukuthi ke uhole ofakazi kube ukuthi ke ngokokulandelana kwabo abasolwa imibuzo ke ihlonywe ngaleyo ndlela ibona ke abameli ngaphandleni kokuthi uma kunezimo ke ezikhethekile noma ke izimo ke eziphoqayo ukuthi ke kungashintshwa ke kulokho noma ke kwenziwe ngokwahlukile. Inkantolo iyasho ke la ukuthi ke uma kulalelwa sona ke isicelo lesi sakhe uMr Mngomezulu ngokungaphatheki kahle kwakhe inkantolo ayiboni ingakhona ke inkinga ukuthi ke isivumele leso sicelo leso nangokuthi futhi naye ke ushilo uvumileke umsolwa ukuthi cha akanankinga nalokho naye ke u-Advocate Nxumalo wakuvuma ke lokho ukuthi cha akanankinga ukuthi angasiza lapho. Inkantolo yabe isingena ke nakumlando wecala ukuthi icala laqala kuphi ke ngaphambi komahluleli owangaphambili yena uJudge Maumela kodwa ke ekugcineni kona konke ke lokho inkantolo ithi ngoba ke abasolwa bethweswe amacala akusona amacala ahlukahlukene la kungatholakala ekuhambeni kwesikhathi ukuthi kuzoba khona ke ukushayisana noma ukungqubuzana okukhona ngenxa yalezo izathu ke ayisiboni isizathu noma ke singekho isizathu sokuthi ke inkantolo ingavumelani naleso sicelo leso. Iyasivuma ke inkantolo ukuthi kungaqhutshekwa ngale ndlela ekuvunyelwene ngayo abameli kanye naye umsolwa wokuqala futhi ke no-Mr Mngomezulu uzolandela-ke noma uzobuka-ke lokho kwenzekayo la enkantolo esekhaya-ke ngale ndlela ashilo ukuthi ke uzolandela ngayo. Yeah, also he gets a periodic record of the proceedings, besides just himself being apprised of the progress of the trial. He must also be furnished, as he has been furnished, by the running record, which is available to all counsels in this case. And therefore, I find that it is in the interest of justice that this case should proceed. Futhi-ke nanjengoba eshilo ukuthi uzolandela uzobukela kumabonakude noma ngaleyo ndlela-ke azokwenza ngayo, kodwa-ke ngaphezu kwalokho athole futhi-ke namarekhodi noma-ke lokho okwenzekayo njengoba abanye bewathumela-ke nge-email, naye-ke awathunyelwe nangale ndlela bekwenziwa ngayo ngaphambilini. Okay, yes. Yes, Mr. Baloyi. My lord. Yes, I have excuse. Thanks.